Usiqiniseko Mvelase uthi usola ukuthi ipromo kaKhuzani yo-music video owawukhipha kwasetshenziswa ifoni yakhe. Kodwa ke nandu lelo daba la ayikhulumela khona. Uthi ke ubone ngoba le promo abayenzile ayikho professional njengoba basuke beshuthwa uGezani Dludla. Kodwa ke bafethu angifuna ukugeqa amagule kakhulu. Ngithanda ukuthi umuntu azwe nabo ubufakazi kuze ke abone ukuthi cha lokho akusuke kimi kodwa kusuke ngqo usiqiniseko Mvelase nanto daba. Ifoni yakamvelase kahle kahle yayintshontshelwa ukushuthi ipromo. Ngoba uyababona babegxuma lapha emgwaqeni namaqakala amnyama uyabona akuyona kodwa ikhamera yaGezani le. Ngoba ikhamera yaGezani ingozi kabi. Leya camera yakwazi ukuthi isisusa insumpa kaDlubheka njengoba icishe ivaliso nje. Njengoba inkulu kanje insumpa kaDlubheka icishe ivale naneso. Kodwa uGezani wayenze ungazi ukuthi exist isidalo kulesa sithombo wasishutha sikaDlubheka. Yabo ungazi ukuthi ayikho sidalo nje lento kuthiwa insumpa ungathi nje uDlubheka uyasukela mase umbona kulesa sithombo. Akusho lokho kuGezani kwaphuza kakhulu. Kwaphuza kakhulu kwavele kwayilahla lokhuza ikhamera noma mhlambe kwavele kwayiphula base kuthiwa haya sambeni siyothatha kaMvelase. Injalo ke indaba bafethu ke mina ngifuna ukuzokuphawula kakhulu ukuthi ngeke ngalelo daba ke usiqiniseko Mvelase ke lo ekhala ngokuthi ke lapha ke uyabona ukuthi ke ifoni yakhe waphucelwa ukuthi yoshutha music video promo kaKhuzani ke umfoka Mpongose. Asazi bafethu ke uma kunje ngakuthembisa ukuthi ngizokunika khona ke njengoba kunjalo ngaphawula embolo semakhaya kusho ukuthi ke ubona kanjani ke ngale ndaba kaMvelase usiqiniseko lapha ke noma ke uyasata lapha sazi ke bafethu ke okwethu ukuthi sithathe imbono yena njengoba injalo siphinde siyisebenzise bafethu ilezi simpethela zona khona la kwikhaya lesiqiniseko esemida sidibane nje kwezinye.